ulandelwa abantu abakhulu kangaka kahle kahle kuyichilo ukuthi indoda yakwaZulu nje noma yiphi indoda ibe nonkosikazi oyedwa amadoda akwaZulu kufanele athathe kusukela ku2 kuya phezulu so maningaganiwe gajo niluke ngicicela ngomuntu oyedwa hayi siyoza nje ngoba nakho senihlonipha kodwa hayi anihloniphekile bafowethu ngiyafisa abantu baseningizimu Afrika bayigweme lento ukuthi isithembu bayosixoxa mangabe sebenemali ngifuna ekungabini kwabo nemali bayiveze inhloso ngoba inkinga eziningi esihlangabezana nazo abantu besifazana abayibalulayo bathi lo muntu wayengangitshelanga ukuthi uzofuna ngelinye ilanga ukuthatha isithembu kusho manje sinaleyo nkinga nje sibhekene nayo sothi umuntu mesifuna isithembu ugwajo akangalindi ukuthi azabe nemali akasho manje kodwa ke okunye ngifuna ukukubalula isithembu sakheke kakhulu phezulu kwesisekelo se-honest kusho ukuthi mawuyinsizwa nje uthi uyathatha